sikwamukele izindaba zehora lokuqala iminde izindaba nizithulelwe uNkosazana wakwaDambuza Magubha nazi sinohlonze iminishi. Although the disease has caused the death, it's not a disease which spreads quickly. Umnyango wezempilo usukhiphe isexwayiso ngokubhedwa kwegciwane elithathelanayo iMpox ebelaziwa kakhulu ngokuthi monkeypox njengoba sekushona umuntu oyedwa watheleleka abane ngalegciwane. We had a meeting with the Umkhonto is a party to try to persuade MK to form part of that particular process. Iphil kamengameli we-Economic Freedom Fighters uFloyd Shibambu uthi bazama ukunxenxa iqembu MK Party ukuba libe yingxenye yokuhlala kokuqala kwePhalamende ngoLwesihlanu. Umnyango wezempilo usukhiphe isexwayiso ngokubhedwa kwegciwane elithathelanayo iMpox ebelaziwa kakhulu ngokuthi monkeypox njengoba sekushona umuntu oyedwa ngenxa yeligciwane. Umnyango udalule nokuthi sezinhlanu izigameko ezihlobene nalegciwane esesihlonzwe kwaZulu Natal kanye naseGauteng. Mkhulu ePitoli eGCIS njengoba ke ungqongqoshe wezempilo uDokotela uJoel Phahla ubebizeke isithangami sabe indaba ezobika kabanzi ngokuqubuka kwegciwane iMonkeypox akakuteke nami ulayitoze kwamdokotela sikubingelele sikwamukele endabeni zosuku. Ingabe kufanele sethuke yini ngokuqubuka kwaleli gciwane? Kufanele sithuke ngoba likhona lona leli gciwane kodwa likhona kodwa seba bancane nje abantu selibaphethe njengamanje bese besisho lana nje ukuthi iguli esikhona khona manje sesitholakele about 5 abantu baphethwe lelo gciwane kodwa nje ngephutha omunye wabo seyashonile la Gauteng Tembisa Hospital. So we are saying that there is no real need for panic because although the disease has caused the death, it's not a disease which spreads quickly. It's a disease which spreads much more slower, and you have to be very close in contact with the person onalo leli gciwane le ukuthi nikuphathe nawe. So it's ngathi nje unlike isifo esifana neCovid ebesikhona iminyaka emibili edlulile, leli gciwane lelikhona liyabulala ngoba sekukhona oshonile kodwa isimo singconwana masilinganisa nje lesifo sifana noCovid. Lo ke mbukeli bekungqongqoshe wezempilo uDokotela uPhahla kati ke ubebiza isithangami sabe indaba la komkhulu ePitoli ezochaza kabanzi ngokuqubuka kwaleli gciwane iMonkeypox nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngikomkhulu ePitoli. Namhlanje ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezomdabu uThembi Nkarimeng uhambela indawo yasoThongathi ngemva kokuthi ikhahlanyezwe ishingishane nesadlula nabantu abayishumi nomuvo. Ukuzwa kabanzi ngalolu hambo sixhumana nentatheli yeSABC uVusi Khumalo. Ntungu asikwamukele izindabeni zasemini. Ingabe yini ethenjiswe ungqongqoshe kubantu basoThongathi namhlanje? Yebo ngilibingelele Nkosazana. Yebo impela uCockta Minister ufikile lapho usakhona futhi lapha endaweni uvakashele indawo kakhulukazi lezi ekhahlanyezwe ishingishane lapha endaweni yasoThongathi esontweni edlule ngomsombuluko. Umonakalo omkhulu kakhulu ke akwenzile ko Minister uyasho ukuthi okwamanje njengoba isifundazwe kwaZulu Natal sagcina siclassifyile le ndawo as a national disaster kuzobe sekuthi kumnyango wakhe ke yena okazwe lonke kube wonako ozodeclare ozohlonza le ndawo njengenye indawo evelelwe inhlekelele lo seko isigaba esilandela ngemuva kokuthola ukuthi le ndawo umonakalo umngakanani ngokwemali nangazo zonke nje ibale ehlanganisa phakathi izindlu okuyizona ezishayekile okwamanje sithola ukuthi izindlu okuyizona ezashayeka zo7000 hlanganisa izindlu lezi ezisendaweni eformal kanje nalezo futhi esingathi indawo esemjondolo abantu okuyibona abakhahlamezekile bawu u17000 uMinister uKadimeng uyakusho uyakubeka ngokusobala ukuthi ezinye zalezi indawo ezikhona kakhulukazi la sikhona njengamanje eMagwaveni akuyona indawo okwakuvele kufanele ngabe kwakhiwa
kuyona izindlu akusho ukuthi abantu lapho kuzofanele baqinisekise ukuthi cha abakhi kule ndawo uhlelo kahulumeni lokwakhelwa izindlu lapho kumele bakhelwe kwenye indawo hayi lesi kuyona nje manje lapha eMagwaveni njoba zikhona izindawo ekhona ezishayekile endaweni efana naseBarbreeze yaseFairBreeze naseNewtown okuyizona ndawo eshaye kakhulu lesishingishane besikhona lapha endaweni yakusho ke lapho ukuthi okwamanje ubonga kakhulu nosizo noxhaso oseqhamuka eindawo eziningi eqhamuka kweinhlangano lezi engekho ngaphansi kohulumeni kanjalo futhi inhlangano isingathi kahle hle amaqembu ezepolitiki siwabonile oAction AC siwabonile oANC siwabonile kanjalo neMK kanjalo futhi amaqembu ODA nabo abakhona la ukuhlinzeka ngosizo oludingeka kakhulukazi omama labancane abaswele ukudla iphahla abasenalo abanye ade sikhuluma nabathi nje balala eminyango ngoba alukho uphahla izindlu zabo zashayeka zonke lapha endaweni yasothongathi ngesikhathi kukhona isishingishane nkosazana. Siyabonga Mtungwa lowo bekuvusa Khumalo intatheli yeSABC. Inkantolo yezokhethi isishabalalisa amathemba omsunguli weqembu umkhonto wesizwe uJabulani Khumalo okuphindiselwa kwesuba umholi waleli qembu. Le nkantolo ichaze isicelo sika Khumalo njengokusetshenziswa komthetho ngendlela engafanele. uKhumalo nokunguyena owabhalisa leli qembu wafaka isicelo esiphuthumayo enkantolo yezokhetho efuna kubukezwe isinqumo seIC sokuhlonzwa wabe ngumengameli wezwe uJacob Zuma njengomholi waleli qembu. uKhumalo befuna le nkantolo iyaleli komishana yezokhetho ukuba imphindisele njengomengameli weMK. Leli qembu selisendaweni yesithathu ngobukhulu kuleli ngemva kokwenza kahle okhethweni lukazwelonke emasontweni ambalwa adlule. Amaqembu ezombusazwe asaqhubeka namanje nezingxoxo zawo zokwakha uhulumeni wobumbano. Njengoba nje iqhubeka ingxoxo zokwakha uhulumeni wobumbano, iDemocratic Alliance ayikaphumela obala. From our side, what we have been doing since last week, Thursday, when the announcement of a proposal around the government of national unity was made by President Ramaphosa, was to immediately initiate the formalization of our negotiations team. I-National Freedom Party maganga ukusebenzana ne-ANC, ne-IFP kanye ne-DA makuvunyelwana. Lokhu kungase kholele ekutheni wengameli i-IFP abe nguNdunankulu kwaZulu Natali. Umengameli we-NFP uyavuma ukuthi ANC ne-IFP sebefinyelele kubo kodwa ke akafikwa emaphethelweni engxoxo. We took a resolution that we would engage with any political party that approaches the National Freedom Party to go govern in KZN, and placing it on record that we have been approached by the ANC and the IFP. There is no deal that is in place. There are no agreements that are in place. EFF ithize kukhona engaboni kukho ngasolinye neANC kodwa zikhona izinto abangasebenzisana kuzo. Despite the fact that we have got substantial ideological differences with the ANC, there are at least some common features that define us and maybe other political parties. Lezi ingxoxo zamaqembu ezombusazwe zisaqhubeka. Silindo kuhle ngidi eindabeni zeSABC. Umholi weNUM uDaniel Balaphile uthi sebekuphonsela inselelo ukufakwa kweDA ezingxoxweni zohulumeni wobumbano. uBalaphile ukusho lokho engqungqutheleni yezinsuku ezintathu zenqubomgomo kazwelonke eBeachwood Hotel eGruleni. We don't really support something that to do with DA. That's not our stand. That will never be our position, and we hope that the meeting today it will take us to that direction, that alliance partners will be heard in this matter, that we can form alliance with anybody that is in the left. We're happy with that, but if that cannot be done, let's stay with our 40%. If we stay in opposition bench, that is equally fine by us, because that's the 40% that we got in the election. There's nothing that we can do. And then if you take what really the majority of members of communities that have voted, it is not a total 27 million that have, it is our view then, therefore, that the majority of them are still members of the ANC, members of the alliance, that are angry with what is happening in the ANC. Mbukeli sisathi qhu ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela udaba oluthi Dr. Saulus Klaus Chidima was a good man, a devoted father and husband, a patriotic citizen who served his country with distinction.
Umengameli waseMalawi Lazarus Chakwera umemezela ukuthi iphini lakhe uDokotela Saulos Chilima useshonile engozini yokuphahlazeka kwebhanoyi. Sikubingelele sikwamukela uma ngabe sanda ngena odabeni oluhamba phambili besibika ukuthi Umnyango wezempilo usukhipha isixwayiso ngokubheduka kwegciwane elithathelanayo iMpox ebelaziwa kakhulu ngokuthi monkeypox njengoba sekushona umuntu oyedwa watheleleka abane ngaligciwane. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo usidinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola. Iphini likaMengameli we-Economic Freedom Fighters uFloyd Shibambu uthi bazama ukunxenxa iqembu MK Party ukuthi lize emhlanganweni wokuqala wokuhlala kwePhalamende lesikhombisa ngoLwesihlanu. uShibambu uphinde waveza ukuthi basezingxoxweni neANC njengoba lamaqembu enembono efanayo uma kukhulunywa ngokungalingani nokulwa nobubha. Njengoba ngoLwesihlanu kulindeleke ukuthi kuhlale okokuqala iPhalamende lesikhombisa, iphini likaMengameli we-EFF uFloyd Shibambu uthi bazamile ukunxenxa amalungu eMK ukuthi abe ingxenye yalomhlangano. Lokhu kuza njengoba leli qembu lifake isicelo esiphuthumayo enkantolo yomthethosisekelo lizama ukuvimba ukuhlala kwePhalamende. We are going to be participating in the Friday processes. We had a meeting with the Umkhonto Wesizwe Party to try to persuade MK to form part of that particular process. Ephawula malungana nokubunjwa kohulumeni wobumbano, uShibambu uveze ukuthi akwenza umqondo ophusile ukuthi wonke amaqembu afune ukusebenza ndawonye, kepha ke kumele kube yilawo maqembu anemibono efanayo asebenza ndawonye. There has to be sound ideological principles and foundational values that define whoever is going to constitute government together, so that you do not spend a lot of time debating and clashing amongst each other as government. Nokho ke uphinde waveza ukuthi iqembu iEFF selipendwe njengesitha kwamanye amaqembu ezombusazwe. That characterization of the Democratic Alliance of the EFF as enemy number one seems to be defining a certain section of faction in the ANC to characterize the EFF as enemy number one, which must never be entertained, which must never be interacted with on any issues that involve government. Isishayamthetho sikazwelonke sizohlala ngoLwesihlanu ekseni bese kuthi umkhandlu kazwelonke wezifundazwe iNCOP uhlale ngomgqibelo. Njengoba nje amakhazi eqala ukushubisa umkantsha, izakhamuzi zaseThongwaview C esifundazweni eMpumalanga zinxusa umasipala ukuba basheshise izinhlelo zokuzifakela ugesi ezindlini zazo. Lokhu kuzemva kokuthi inkampani eyanikezwe inkontileka yokuba ifake ugesi ishiye umsebenzi ungakapheli ezinyangeni ezinedlule. Izakhamuzi ezibalelwe emakhulwini zaseThongwaview C sekuphele iminyaka engaphezulu kweyisishiyagalombili zingenawo ugesi. Lezi zakhamuzi seyigcine inqumo ukuxhuma ugesi ngokungemthetho. Kusola ukuthi igebengu zebi intambo zogesi zayidayisa. Ngokusho kwezakhamuzi ukuphila kwazo akulula neze ngaphandle kogesi. Sinenkinga yebantwana kusilogezi wetinyoka lobe bamfake ecaleni uhamba emgwaqeni, so kucale kwashona umntwana lona 1 year 8 months. So nyalo sinale problem kusibantwana mababethi ekoleni lenzambo yabogezi ihamba la mgwaqeni. Umphakathi unxusa umasipala ukuthi anake ukukhala kwawo. Masilanzelela ngoba ikhona ipolice forum la kulenzawo. Uma silanzelela bayasho ukuthi ilori bayibonile. Yona le contract le beyitosita thini. Itosipha logezi. Uma baphinze basibuka leti nzambo bafuna sishonephi. Umasipala iNkomazi uyavuma ukuthi kube nokubambezeleka ekufakeni ugesi endlini. We spoke to Eskom and Eskom said that we need to install the new smart meters and remove the old ones. Unfortunately, we did not budget for that previously, but we have already budgeted that on the 1st of July, the municipality will be rolling out the electrification project. Umasipala usunxusa izakhamuzi ukuba ibekezele njengoba nje inhlelo seyiyela ngasemaphethelweni. Uhlelo lokuthuthukiswa kwenqalasinda yamanzi kumasipala wesifundazwe iOR Tambo eEastern Cape lubhekwe ngabomvu izakhamuzi zasePort St Joint. Izakhamuzi zithi azinawo amanzi yize umsebenzi waphothulwa ngonyaka ka2015 kodwa kuze kube yimanje zisaqhubeka nokukha amanzi angekho esimene esihle emfuleni. Aqala ufakwa amanzi kule ngingqi kwiminyaka elithoba eyadlulayo.
kodwa bashiyeka bengenawo amanzi nanjengoko besasela emithunzini nezilwanyana. Abanye bahamba imigama emide bafumane amanzi angcolileyo. Ngonyaka 2015 ukuqala kweprocess yamanzi kwafika iproject yamanzi yasithembisa ngokufaka amanzi, yafaka ipipe phansi komhlaba, yafaka itaps, kwagqibe kwangabikho manzi. Uninzi luthi luzibona lunotyatyazo kwaye abantwana banamaqhaguva emizimbeni. Akuphela kule mithombo kufutshane siya emlanjeni omkhulu eNtafufu kumlambo kuthiwa useDikhweni. Kukude ke ukhiphele li1 akutshoni nelanga unawo amanzi. Amanzi esiwasebenzayo akamahlanga seletshila umama bethetha. Esithi enze rush abantwaneni owami unezilonda ngoku ndimsaqo ekliniki aphinda hlambe kwangalamanzi angekho mahle. Azipheli izilonda kuye. Ayasityatyazisa kamanzi sihambiseka siqhuqhe ekliniki. Asinamanzi tu. Umasipala wesithili owaThambo uthi ukwiphulo lobuyisela amanzi. Ndingakomitha apha namhlanje ndithi ukuthenga kwethu le pump sele kukwinqanaba eliphezulu kungekudala izawube ifika, xa ifikile izawufakwa amanzi abuyele eluntwini. Uluntu lumemelela ukuba kukhawuleziswe ezinkqubo nanjengoko anqongophele kakhulu amanzi ebusika. Ndingulwandile Mbulali esajonisi. Umengameli waseMalawi Lazarus Chakwera umemezele ukuthi iphini lakhe uDokotela Saulos Chilima useshonile engozini yokuphahlazeka kweBhanoyi. uChilima nabanye abayishagalolunye baphangalele ngesikhathi indize bebehamba ngayo yombutho wezokuvikela ibe nengozi. Bebegibela iBhanoyi elisuke lilongwe belibangisa emncwabeni. Leli Bhanoyi linyamalele emoyeni langabonakali ngesikhathi iphathimandla zelithungatha. uChakwera uchaze iphini lakhe njengendoda ebikade ilungile futhi meseka. Klaus Chilima was a good man, a devoted father and husband, a patriotic citizen who served his country with distinction, and a formidable vice president. uChakwera uthi izwe liphatheke kabuhlungu kakhulu ngalezi indaba. I consider it one of the greatest honors of my life to have had him as my deputy and counselor for the past 4 years. Kusenjalo umengameli wakuleli Cyril Ramaphosa usedlulise amazwi enduduzo kubantu baseMalawi. President Ramaphosa offers his deep condolences to Vice President Chilima's family. The President's thoughts are also with His Excellency President Lazarus Chakwera and the Cabinet of the Republic of Malawi. Lesigameko senzeka eMalawi nje lelizwe lizilungiselela ukuya okhethweni lwangonyaka ozayo. Njengoba iqembu umkhonto wesizwe lizama ukuvimba ukuhlala kokuqala kweParliament ngoLwesihlanu, ungoti wezomthetho uLawson Naidoo ongunobhala weCASIC uqagula ukuthi singase sichithwe isicelo esiphuthumayo seMK kwazisa inkantolo yomthethosisekelo ayakhela ukulalela izicelo esiphuthumayo, kepha ke kumele zilalelwe inkantolo ephakeme. The Constitutional Court is not really designed to hear urgent matters. It's the High Courts that have that responsibility to hear matters on an urgent basis. There's a judge that's assigned to hear urgent matters in the High Courts. So the chances of the Constitutional Court hearing this matter in the next 48 hours are extremely slim. But that then takes us on to the merits of the case, and this is a really frivolous application. It's devoid of really any legal argument, substantive legal argument that compels the jurisdiction of the Constitutional Court, and I would expect that the court will dismiss the application without a hearing. Mbukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu.
Abagibeli sizibeka lapha izindaba zehora lokuqala emini. Siyabuya futhi ngehora lesikhombisa. Umusa wenkosi ube nani nonke.